Sanibona uhlophe lo. Nangu lo dubeke ngenkulumo ezakhaya. Namuhla inkulumo yethu yakhaya ithi. Nawu uthi mumbi. Akulona iphutha lakho le. Ngoba nawe uwe wakhe umfanekiso waJehova. Simazi kodwa lo Jehova lo. Lo kodwa lo ufana nawe kodwa ke. Nawu uthi mumbi akulona iphutha lakho lelo. Kodwa nawu ukuthi iy'ngane zakho zimbi iphutha lakho ngoba wena nawe ubona usubona esibukweni ukuthi awunganje akulona iphutha lakho lelo kodwa lezi ezizalwa wena wena wawuna baningi abantu emhlabeni wena wakhetha lo wazala lento naye iphutha lakho lelo naye ke loyo akulona elakhe iphutha na manje iqhubeza lento lolukhondo lento obubi iphutha leni leyo nto leyo Iphutha leli lento leyo. Ekumele ngabe nje abantu ababili aba bavala ukuthi bathandana. Na uhlala emall ubona abantu abahamba bathandana ubamise ubabuso. Nenzani? Nenzani lento enenzalani nifuna ukuletha abanye abantu abanje la? Yona ke inkulumo yahlophe yakhaya namhlanje. Ungathi uyifaka ngaphakathi noyibona umumbi. Akulona iphutha lakho. Kodwa uma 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 enganakho imbi usuganga ngathi ke phela. Uganga ngathi ke lapho. Uganga ngathi nje ke lapho ke. Nosilethela abantu abasibamba inkunzi. Thamela ke isiqephu esilandelayo futhi seyinkulumo ezahlophe ezakhaya.